Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Indaba ehamba phambili kwethulo lwezokuxhumana eBhulwa iphakiwe impi yokulwa nobugebengu kanti abasedebe bavimbezela izisebenzi zakwaloliwe. Sanemukelene nabesilo kwindaba zethu ze1KZN TV. Ngqongqoshe wezokuxhumana nezobuchwepheshe kuzwelonke uSoli Malatsi uthi bafuna ukuthi abantu abaseyindaweni zasemakhaya bakwazi ukuxhumana noma ngabeke ikuphi. Usho lokhu ngesikhathi ehambele endaweni yaseBhulwa lapho bethula khona uhlelo lokufakela imiphakathi ama-Wi-Fi. Uphinde kwayobona kumsebenzi osowenziwe enkosini yesizwe sakwaGwala lapho kufakwe khona kulolu hlelo le-Wi-Fi kwaphinde kwaqiniswa ke ezokuphepha ngokuthi ke kufakwe amakhamera. Ungqongqoshe wezokuxhumana nobuchwepheshe kuzwelonke uSoli Malatsi uthi bafuna imiphakathi yonke ikwazi ukuxhumana kanjalo nokuthi amakhosi aphephe. Usho lokhu ngesikhathi eseBhulwa lapho bethula khona lolu hlelo kanti uphinde wadlulela nasesikoleni sabantwana abanezidingo ezihlukile ePholela Special School. We are here with the chief because as part of the program to connect traditional authorities, this then became one of the beneficiaries of that. And it's important because if you are speaking about digital inclusion, the quality of connectivity, whether you are here or you are in Pietermaritzburg, has to be the same because we know very well that people use the internet for different things, but overall it's for progressing with their lives, whether it's for learning purposes, whether it's for doing business, or whether it's for entertainment. And it's important to take our traditional leaders along on that journey because they are not just representatives of communities, but the communities also rely on them for solutions. So this will provide solution here, and it's linked to the safety of our leaders in our societies. We know that they can become targets, so as part of crime fighting elements, that's why there's a safety element installations to it, and it's a partnership of all three spheres of government. Isikhulu esibambile enkampanini yezobuchwepheshe sithi ama-Wi-Fi namakhamera azofakelwa amakhosi ama-30 KwaZulu-Natal uqinisa ezokuphepha. The cameras are working very well and the spotlights work very well as well at night so that there is full coverage in terms of that. The communication is via satellite, so it is also available 24/7. It allows for video calls, it allows for connectivity, it allows for voice calls in case of emergency. And we have implemented up to date 20 of those areas. We are left with 10 that needs to be completed so that the project that has been initiated is completed as a proof of concept. Inkosi yesizwe sakwaGwala ithi amakhamera azoyilekelela kakhulu. Kwinduku yami yokuqala noma isihlangu sami sokuvika sokuqala ngoba umuntu mayeze zoganga la uzaqala acabanga ukuthi khona bazomlandela noma ngabe sengibulele kodwa uyokwazi ukuthi bayogcina bengibonile ngoba lento iyakwazi ukureverse ubone ukuthi kwenzekeni ngaleso sikhathi. Mhlambe lo muntu ubukeka njenganobani bese banjwa ngeke kufane nokuthi asazi ukuthi ubule ubani. Kanti meya yomasipala Dr. Nkosazana Dlamini Zuma ithi Wi-Fi izoletha umehluko ikakhulukazi ngoba indawo yethu indawo engenawo ama-networks la ajwayelekile. So njengoba uyisasa esifakele i-Wi-Fi yenza ukuthi sikwazi ukuthi abantu ba-connect even though ama-networks lawa ajwayelekile engabi khona, bayawazi ukuthi bangene ku-internet bakwazi ukuthola ama-adverts wemisebenzi ba-apply online sibe connected nje nathi. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube seBhulwa. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi kuzoqalisa uhlelo lokuphuculula kuliwe nobugebengu kusona sonke isifundazwe oluzoqhutshwa kwizifunda ngezifunda okuhloswe ngalo kuba ke kusiphule kubugebengu nezimpande zabo kwelikaMthaniya. Lokhu kuvele ngesikhathi kundunankulu uNtuli ke enesithangame nabezindaba kwaSithebe eMandeni enyakatho nesifundazwe ngemuva kuba ke hambelele ndawo ukuyohlola ukusebenza kwamabhizinisi. Uhulumeni ngokusebenzisana namaphoyisa esifundazwe saKwaZulu-Natal ukubeka eqhulwini ukulwa nobugebengu kusona sonke isifundazwe. Lokhu kulandela impidla eyahlukene yokuqinisa kezokuphepha ngokuphuculula kamadolobha ahlukene kanye nokuboshwa bokufika bakulela abanesitolo ngokungemthetho. Lokhu sekholele ekutheni undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uMnumzane uThami Ntuli ethula ngokusemthethweni uhlelo lokulwa nobugebengu clean up campaign oluzogxila kumadolobha ahlukene. Undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli uhambele eMandeni kwaSithebe namuhla ukuyokuphuculula ke idolobha ngenhloso yokulwa ke nobugebengu kanye ke nokuhlola ke ukusebenza kwamabhizinisi kule ndawo. We are today launching a clean up campaign
which calls all local and district mayors to cooperate with the local police stations and lead operations in their different areas, which will be addressing the issue of undocumented foreign nationals and also criminal activities taking place in their areas. Together, we are building a united front against crime, reclaiming our neighborhoods from criminals and law breakers. Our province will not be a banana republic. We congratulate the work that is being done by the police under the steward leadership of Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi for the arrest that they are making in the province. I think they have demonstrated to all the provinces in South Africa on how the police can be effective in fighting crime. uNdunankulu Thami Ntuli ubenesithangami nabezindaba okulapho ke amemezele khona ukuthi abofika bakulesi sifundazwe ababuyeleke emazweni abo bonke beyolanda izimvume ezibagunyaza ukuba ke bebe kulesi sifundazwe. Uthi bakwenza lokho ngokulandela umthetho akusikho ukuthi bacwasa ngobuhlanga. Ngifuna ukuthumela umlayezo oqinile kulaba abalapha bangaphandle ngokungekho emthethweni ukuthi ababuyele emakhaya. Uma befuna ukuba la KwaZulu-Natal bayolanda imvume zokuba lapha KwaZulu-Natal futhi bangavumi ukuthi baqashwe emabhizinisini nasembonini ukuze baxhashazwe baholelwe amakinati. Similarly, a strong message is directed to the local business owners in the province of KwaZulu-Natal that exploiting workers is a violation of labor laws and will not sit back and tolerate that in this province. I call on all community members to report undocumented foreign nationals and businesses that are being employed illegally to the local police stations, even to the Department of Home Affairs. Izindabeni za1KZN TV kubi uNkosandla Mthembu eMandeni. Amalungu omphakathi waseDebe obuka kwesakabiyela enyakatho nelikaMthaniya amashele station sikaJantshi wezitimela zakaloliwe semunywana khona kule ndawo ukhala ngamathuba omsebenzi kanye nokungabi nobulungiswa kwalabo babizeke ngekomiti elibhekelela ukuqashwa basolwe ukuthi ke abaqasha abantu bendawo lo mphakathi uthuzola kuze kube kuthola ubulungiswa. Umphakathi waseDebe kwesakabiyela uthi kwanele awusezi ukubekezelela ukuthi weqiwe ngaphezulu ubuholi bendawo kanye ke noTransnet ukuba ke kuqashwe abantu okungesibo bendawo ekubeni ke kuyiba bakhele kuJantshi wesitimela sakwaTransnet esikule ndawo. Namuhla lo mphakathi mashele kulesi siteshi ovalela ngaphakathi izisebenzi uthi kufunwa ubulungiswa ukhala nangekomiti elibhekelele ukuqasha othi seliphelelwe isikhathi okhulumela kumphakathi uthi sekwanele. Umphakathi kukhalwa ngokunganeliseki nge-service delivery ya Transnet. Amathuba omsebenzi awatholakali uma ngabe kunama-complaint ngendlela okuphuma ngakhona amathuba omsebenzi. uTransnet uyasaba ukuthatha inyathelo ngaso sonke isikhathi usikhomba enkosini. Enkosini makufika enkosini kufikwe sekukhona nabashintsha ukukhuluma ngaso sonke isikhathi. Wonke umuntu obekadele ufike sewumuntu obelwa ngokungahloniphi noma ngokudelela inkosi mhlawumbe. Uthi bafuna kumhlangano ophuthumayo nenkampani yeTransnet eRichards Bay ngomsombuluko ukuze betholeke zonke izimpendulo. Namhlanje sifuna bona abaphathi bakaTransnet befike lapha sishiye ikhalazo zethu sibatshela futhi ngomsombuluko sibacela eDebe eHall ngakithi befike njengoba bethembisile sesithi ke thina yithi ke sesikhipha usuku namhla kuloko sithi ngomsombuluko siyacela bebe khona le uma bengenzi ngomsombuluko kuyafana bazophinde besifice lapha uma futhi bengafiki njengamanje awuzukuhamba vele umphakathi njengoba umphakathi ubuye lapha ubusakubekezelele lokho khona manjalo ilungu lomphakathi nayo bengxenye lombhikisho uthi bafisa ube beqashwe ngoba ikati leleziko. Kusiphatha kabuhlungu ubhuti wami ngoba lento ilimaza kusukela thina sinabantwana ilimaza abazali bethu
ilimaza umphakathi nje nomndeni nemizi yonke nje semakhaya iyalimala kakhulu bhuti wami ngisimo sikangokuthi asinakho esokubeka etafuleni usuku nosuku khona imizi okulala kungadliwe kuyona kuze kwaba ke izingeneke emoyeni inkampani Transnet ingakaze iphendule ezindabeni ze1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu wesakabiyela ake seyitolene nabesilo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Indaba ehamba phambili kwethulwe lwezokuxhumana eBhulwa. Iphakiwe impi yokulwa nobugebengu kanti abasedebe bavimbezela izisebenzi zakwaloliwe. Ngqongqoshe ezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nezemvelo KwaZulu-Natal umfundisi uMusa Zondi usekhuthaza abantu bakulelo babatshale izihlahla njengoba ethi ke zibaluleke kakhulu futhi abantu kangeke bakwazi ukuphila ngaphandle kwazo. Ugagashe usho kanjena ke nkathi ke kubungazwa usuku lemvelo kuWard 18 ngaphansi kaMasipala waSolundi enyakatho nelikaMthaniya. Umbungazo wosuku lwemvelo buseyihlabeni kuWard 18 ngaphansi koMasipala waSolundi unondaba ubalula uthi likhulu iqhaza libanjwa izihlahla empilweni yabantu nemvelo nje yonkana. Kanti ke futhi ke njengoba nibona esitshala izihlahla usuku lolo olumiselwe ukuba sikhumbule imvelo ngokuba kutshalwe isihlahla ngoba ngaphandle kwezihlahla ngeke izwe lethu likwazi ukuphila nathi ngeke sikwazi ukuphila. Lokhu besikususela phi na? Kusukela elwazini oludaladala esilishiyelwe nesimncele kokhokho bethu abaphile esikhathini esingaphambili kwesethu base belishiyela thina ukuze thina sifunde kubo ukuthi kuphilwa kanjani emhlabeni. Kanti meka Masipala waSondini uMgazi uthi ukunakekela kwemvelo kungokubaluleke kakhulu ukubona futhi bohlala njalo ukuqhakambisa bengumasipala wendawo. Ezemvelo lapha undini zingezinye zezinto ezibhekelelwa kakhulu ukuqinisekisa ukuthi sima ngomumo ekutheni kube nokufundiswa kwabantu ngokuguquka kwesimo sezulu. Kwashisa abantu ngokungalahlwa kwemfucuza noma kanjani izinhlelo noma imikhankaso lapho siphuma khona emahhovisi siyokuthi khona imfucuza nokunye. Khona manje lokho nondaba uthi kunomthelelo ongemuhle ukunganakekelwa kwemvelo. Izwekazi leli esiphila kulona lase-Afrika likhungethwe yinkinga eziningi. Njengoba nibona kushintsha isimo sezulu nje ningathi into ekude ehlupha abantu abaphesheya elesekulakuthini. Niyabona nje ukuthi cishe awusapheli unyaka igigaba zingekho zeyikhukhula zeyiphepho nakho konke okunye okusikhahlameza ukuhlukumeze umphakathi wakithi. Lezi zinto bezaqala zibonwa ochwepheshe ososayensi abafundisiweyo njengayo intsha yethu le eseyikoleni ukuthi ngenxa yokuphatha kwethu ngendlela engesiyo imvelo kugcina sebonakale uhlelo olubambiseneyo noluhleliweyo lokongiwa kwemvelo nokomhlaba. Kufezeke iphupho leminyaka kwabemboni ezokuthutha ngezamatekisi Claremont nekwaDabeka Taxi Association eThekwini KwaZulu-Natal ngesikhathi bevula ngokusemthethweni ihhovisi lokusebenzela. Usekela sihlawula lo association ugcina Nyakatha uthi lena ngeminye nje imizamo yabo yokuthuthukisa kumsebenzi wabamatekisi ubesezingeni lamabhizinisi. Uthi ke lokhu kuzonikeza abagibeli ithuba lokuxhumana kalula nabo ngqo abemboni uma ngabe benezikhalazo. Kube yinjabulo kwabemboni ezokuthutha ngamatekisi ngaphansi ka-Association iClaremont and kwaDabeka Taxi Association ngesikhathi bevula ngokusemthethweni ihhovisi labo lokusebenzela. Laba bathi ke ungabi nendawo eqondile yokuqhuba umsebenzi wabo kubaphazamise kakhulu. All along besilese renta kwindawo ngeendawo ngoba besingenayo indawo ekuyethu. Kuhambe kwahamba ku-association ngokukhula kwawo wafoma iwing ebizwa ngoba i-cooperative. Leyo cooperative ke iyona yasebenza kakhulu ekutheni sikwazi ukuthola i-office leli namhlanje esizolivula ngokusemthethweni. Into ebisenzeka kulezi ndawo besihlala kuzona besirenta. Sirente kuleyo ndawo umniniyo agcine sethi hayi
sengiyidinga indawo yami udinga ukuthi asifune enye indawo lokho kudale ukuthi kube ne-break ekusebenzeni sisafuna indawo yokusebenzela siyithola indawo yokusebenzela sirente ukujwayelekile kuhambe njalo naye athi usiyayidinga indawo yakhe yila siye sabona khona-ke kufanele ukuthi sithole indawo ekuyeyethu esizokwazi ukuthi sihlale kuyona sisebenzele kuyona uze sidlule nathi kusale izukulwana sithi nayo indawo eyathengwa obaba bethu okanye abazali bethu. Lo soseshini ungeminye esenesikhathi eside yasungulwa kanti unyakatha uthi ke basemkhankasweni wokuyiqhuba njengebhizinisi ngokuphelele lebhuni. Sizibiza ngosomabhizinisi asizibizi ngosomatekisi because ibhizinisi yethu sithatha ngokuthi iwutho kakhulu emphakathini sisiza umphakathi ngisho noma sikhuphula amaxabiso okugibela siye sazi ukuthi sikhuphulela abantu abasesimweni esingagculisiyo semisebenzi sizama ngayo yonke indlela ukuthi umphakathi siwusize ngendlela efanelekile. Ihhovisi silinikela kakhulu emphakathini izandla zethu zivuliwe ngaso sonke isikhathi ukuthi umphakathi uma kukhona izinto ongaphathekile kahle ngazo uze ehhovisi uzofika usizakale ehhovisi manyele izikhalazo zabo sicutshungule izikhalazo zabo siqhubeke njalo nokusebenzisana nomphakathi. Njengoba kulindeleke kuqale inyanga yezokuthutha kanye nesikhathi samaholidi maduzane nje umphakathi uqinisekiswe ukuthi ke kuzobekwa eqhulwini ukuphepha kwawo. Kuqaphela kakhulu ke kutheni imoto esizisebenzayo kanye izithuthi esizisebenzayo mazibe sezingeni elikahle. One ingabi nawo ingasebenzi ngamathaya smooth singasebenzi ngeyimoto ezinezihlalo ezigugile ezidabule impahla zabantu sibe no driver baphelele ngokwezincwadi zokushayela siyakubhekelela nanokuthi o-driver bayiphathe kahle emgwaqweni babaphathe kahle abagibeli ngoba esinakho namhlanje sinakho ngenxa yabagibeli ukube bebengekho abagibeli ngabe asinako lokho sinako namhlanje. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngeseThekwini. Kulindeleke intombi into evele ingxenyeni ezahlukene zesifundazwe saKwaZulu Natal emkhosini womhlanga ozokuba sesigodlweni keMachobeni ngwavume enyakatho nekamthani yakusasa. Lo mkhosi uyisendlalelo somkhosi omkhulukazi womhlanga obanjwa iminyaka yonke kesigodlweni enyokeni kwaNongoma. Kulonyaka kuzokube kuhlangana iminyaka engama-40 kwavuselelwa kabusha lo mkhosi ohanjelwa zintombi into eziqhamuke eindaweni ezahlukene okubalwa nezingaphandle kwesifundazwe kwaZulu Natal. Njengenhlala yenza umkhosi womhlanga uzoqala ke esigodlweni eMachobeni ngwavuma kusasa. Kulo mkhosi ozokuba kulesi sigodle sisenyakatho nekamthaniya usondezelwa ke nabantu besifunda umkhanyakude abaqhelelene nehlalankosi okubanjwa kulona umkhosi womhlanga omkhulu. Kulo mkhosi wakusasa kulindeleke intombi into zomhlanga onomehla kanye nezihambeli eyivela ke ingxenyeni ezahlukene ezezwe nangaphandle kwelakuleli. Isilo ke nonduna nkulu kaZulu kulindeleke bathula inkulumo kulo mkhosi. Emva kwalo mkhosi waseMachobeni kuyobe sekulandela umkhosi omkhulukazi ozokuba sesigodlweni enyokeni kwaNongoma ngempela sonto kezayo umhla zeli-14 kuMandulo. Umkhosi womhlanga wavuselelwa kabusha ngonyaka 1984 uvuselelwa ke Ndlovukazi uShiwe Mantombi Dlamini Zulu ozala ke isilo uMisuzulu kaZwelithini. Kuvela ezokuthi umkhosi wakulonyaka kuzoqanyiswa kakhulu kona ke ibanga selihanjwe yilo mkhosi njengoba kuyinto enkulu ukuthi umkhosi uzohlanganisa iminyaka engama-40 wavuselelwa. Umkhosi womhlanga ungeminye emkhosi eqhamile lapha kwaZulu. Isasasa lokhu likhule njalo kuona kwahlula nangesikhathi umkhosi uphazanyiswa yicorona. Kanjalo ke nombango wehlalo sobukhosi kawuzange uphazamise lo mkhosi. Ingakho ke nje kuzoqanyiswa ukufinyelelwa komkhosi kule ngqophamlando. Ake siyetolo nene beselo sobuye sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwezona ehamba phambili namuhla.
Indaba ehamba phambili kwethulo lwezokuxhumana eBhulwa iphakiwe impi yokulwa nobugebengu kanti abasedebe bavimbezela izisebenzi zakwaloliwe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.72 maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-19.69, kwi-euro yase-Europe libe ngu-23.33, kupondo waseBrithani kanti intengo yegolide yona ingu-$2,518.17 i-ounce, kuthi intengo kaoyilo ngahluziwe ibe ngu-$72.69 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weRoyal AM uJohn Maduka uthi bazimisele ngokuvikela indebe yePrince Mangosuthu leGesi Cup abayinqobe inyaka enye njengoba ke kudlala yonke imidlalo kuzobasiza ukucija ngaphambi kokuqala kwemidlalo yeBetway Premiership ngomhlanze le-14 kwephezulu. Lo mqhudelwano ungokuhlonipha umntwana uMangosuthu uButhelezi ongasekho uzobanjelwa kePrince Mangosuthu Regional Stadium ondini kusasa. Amaqembu azodlana kimlalo yeRoyal AM, Richards Bay FC, Insingizini Hotspurs yaseSwatini eyiqembu elimenyiwe neNjampela FC edlala kwisigaba seSafa kwaZulu Natal ABC Motsepe League. Injampela FC yakwaNongoma ivaleke isikhala samaZulu FC obekumele abe ingxenye ke lo mqhudelwano kodwa agcine ehoxile ekhala ngesimo senkundla esingesihle nokusondela kokuqala kwemidlalo yeligi. iRoyal AM ngompetha beLegacy Cup izovula neRichards Bay emidlalweni ngehora leshagalolunye ekseni kusasa lokho kusayo. Kanti umdlalo wesibili uzoba ngokugamanxa kwehora le-11 11 ekseni kutholene ke phezulu ke Insingizini Hotspurs kanjalo nayo ke Injampela FC. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu. Amamponda isabu kehlelo kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.